Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, ebukhoneni bakho manje Nkosi siyasondela, siyabonga umusa nothando lwakho olumangalisayo. Usigcinile Nkosi kwaze kwala. Ungakafiki iphasika, Baba wethu ongcwele, siyesacela ukubiyeleka nokuvikeleka. Nkosi ukwenzile, wasibiyela, wasivikela. Siyabonga Nkosi nokusihlelela iy'nkonzo ezimangalisayo. Siyabonga Nkosi nokugcina abantwana bakho ngamunye ngamunye sebephindela emuva. Siyabonga Baba wethu ongcwele, konke kuyasimangalisa. Siyabona umsebenzi ubukhulu bemisebenzi yakho. Sithi udumo kuNkulunkulu weliphezulu. Nanamhlanje-ke Nkosi siza kuwe ngoLwesine. Sibonga umusa wakho, sidumisa wena. Sibonga Nkosi ukuthi uye wasihawukela, wathumela indodana yakho Jesu Kristu ukuba singaye sisindiswe, ukuba Nkosi sifumane umusa. Sithi kade singasabhekeki ebusweni bakho, siphinde sigezwe ngegazi sibhekeke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, uthando olungako sithande ngalo liyamangalisa. Yeke ubuhlungu okwabulapho, kodwa kithi kwaba yinzuzo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sazuza ukuphila. Siyabonga namanje-ke Nkosi, biyela izwi lakho sizolifunda, ukhulume ngalo. Sisize Nkosi, senze njengalokhu usidinga ukuthi senze. Usihole ngeqiniso lakho. Siyabonga, siyacela, sinokubonga ngoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Abazalwane, sizofunda izwi lethu sizolithola kuGenesis chapter 1. Sizofunda nje uvesi 26. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Singakafundi izwi, ngicela ukuthatha leli thuba ngiphinde ngibonge kubazalwane bonke ebesihlanganyele nabo, nalabo besihlanganyele nabo besemakhaya. Siyambonga uNkulunkulu, siyakholwa ukuthi umuntu ofikile la uhambe engafani nokufika kwakhe. Umuntu olalelile akufani na-before nangaphambi kokuthi alalele. Kunomehluko, kunoshintsho. Kufanele lube khona bazalwane ushintsho. Ngiyafisa nje ukudlula kulento yokuthi uma ngabe bazalwane sihlangene sindawonye, buka phela okwenziwa ngabanye okuhle bese uyakuthatha phindele nakho ekhaya ukwenze. Uma ngabe kade ufike uwumuntu oshesha aphendule, uzobathola abangasheshi ukuphendula noma impendulo isobala, kodwa begada ulimi lwabo ukuthi kuphuma kanjani kubona. So nawe yenze njalo, phindela ekhaya ushintshile. Kuningi bazalwane singakukhuluma, siqondisane, sibuyisane, kodwa akusiyo inkundla yakho la. Kodwa umuntu makazihlole, abhekisise ukuhamba kwakhe ukuthi ngiziveze nginjani kubantu. Kunaleli zwi elithi ziveze, isisebenzi esithembekile esiqondisa kahle izwi. Bazalwane, sonke kusifanele ukuziveza siyisebenzi esithembekile. Angikhathali ukuthi uyasebenza emsebenzini oholelwa kuwona noma usebenzi, kodwa sinomsebenzi wokuhambisa indaba kaNkulunkulu. Kuyisikhathi noma kungeyisona, sikhuluma noma sithule, sihamba noma sihlezi. Asiziveze siyisebenzi noma ngabe silele, siziveze siyisebenzi ezithembekile, esiqondisa kahle izwi likaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ukuthi kwabade bekhona siye sakhuluma kakhulu ngokuthi, ngiyaxolisa ngale call engenayo, bengikhohliwe ukufaka i-aeroplane mode.
Ngiye ngathi ezwi emazwini okuvalelisa ngafunda kwizaga 16 verse 20 obekuthi onakekela izwi uyakufumana ukuhle nowethembayo kuJehova ubusisiwe. Asihambe ngalawo mazwi bazalwane. Ngiyaxolisa-ke ngiyadlula nje lapho asingeneni ezwini lanamhlanje uGenesis 1 verse 26 sifunde. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle uxolo nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Verse 27. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo-ke namanje ngoKristu Jesu ophilayo. Amen. Ngiyaxolisa, yilo leli zwi-ke bazalwane esizokhuluma ngalo namhlanje. Angazi nami ukuthi libhekephi, kodwa yilona nje engivele ngavuswa ngalo ekuseni, ukuthi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Ngiyafisa-ke ukuthi bazalwane sike sibheke ufuzo. Uma umuntu kuthiwa unofuzo, usuke njani lowo muntu? Usuke ungakwazi ukumkhomba umzali wakhe, mhlawumbe noma umama wakhe, noma mhlawumbe umfowabo omdala. Akwenzeki-ke ukuthi kuthiwe ufuzo omncane, kuba omncane ufuzo omdala. Ingalokho uNkulunkulu wathi basifuze. Akashongo uNkulunkulu ukuthi sibafuze. And ufuzo-ke bazalwane kuyilento yokuthi kuthiwe hayi, ngisho ukuhamba uhambise kwakhe, ngisho ukuhleka uhlekise kwakhe, ngisho uma unganakile ungathi uyena, ngoba ngisho ukukhuluma ungathi uyena. Indaba-ke bazalwane isala la, simfuzile na uNkulunkulu? Angazi kwenzekani emphinjeni wami. Ngiyaphila, anginawo umkhuhlane, anginalutho, ngiyaphila, Inkosi ingigcinile. Ningakhathazeki bazalwane, ileyo yinto nje yobudala ukuthi kubuye kube nokuyedlezela kwephimbo, kubuye kube nokukhwehlela okungenasidingo. Bazalwane, simfuzile yini-ke uNkulunkulu? uNkulunkulu akasibekelanga imigomo ephezulu kakhulu ukuthi singefinyelele kuyona. Uthi kwenye indawo, elinye ivesi, khona ivesi elikhuluma ngokuthi izwi likaNkulunkulu alikude nathi, likuthina. Akudingi ukuthi size siye phesheya kwey'lwandle sifuna izwi, noma size sisuke eseqemngcele sihambe sizule umhlaba wonke sifuna izwi. Asikakafiki leso sikhathi, kodwa lithi izwi liseduze kakhulu nathi, likuthina. Shuthi uNkulunkulu ukuthina bazalwane. uNkulunkulu yizwi lakhe, ukuthina. Akudingi size simhambele iy'nkalo, sinqamule imingcele, ukuthina. So uma ngabe-ke simfuzile, uye wasibekela-ke esikwazi ukufinyelela kukho ukuthi sikwenze. Akasibekelanga ukuthi sibe njengaye, akashongo ukuthi sibe ncamashi njengaye. Kuthiwa akabhekeki, uzasho naye ezwini lakhe ukuthi akekho okwangibona maqede waphila. Uthi uMose uma ecela ukumbona, uthi ngeke uphile Mose ungibonile, uthi kodwa uzobona inkazimulo. Injalo-ke indaba yethu bazalwane, kodwa usivezele uNkulunkulu izinto esingamfuza ngazo, wazenza za-available kuthina. Uthi okunye, uthi izibonakaliso ngezethu nabantwana bethu, kodwa kukhona iy'mfihlakalo zakhe esingafanele nanokuyifuna nanokuyiphenya, ngoba ngeke sifinyelele. Ngibheka indaba yokuthi nje
kunama-scientist. Ama-scientist ayaphenya, ayacwaninga izinto, acwaninga yonke into. Sebeze bacwaninga bafuna nokufika ezulwini, kwasho ukuthi ngeke bafike. Khumbula ukuthi abakuqala kuze kudaleke iy'limi eziningi kangaka, ingoba babakha umbhoshongo bethi bafuna ukufika ezulwini. So uNkulunkulu wathi ukuze ungaqhubeki nalo mbhoshongo abawakhayo, angiphambanise iy'limi zabo, bangabe besa-understand-ana, bangabe besaqondana ukuthi bathini, bese beyayeka ngoba ngeke kuqhubekeke. So uNkulunkulu uthi kunezinto esingafanelanga uzazi, kunezinto asivezile kuthina ukuthi sifanele ukuzazi. Nakho-ke ukumfuza kwethu kune-level okufanele simfuze ngayo. uNkulunkulu usivezela uthando, bazalwane, waze wasitshela ukuthi asothanda umakhelwane njengoba sizithanda yena, ngoba uNkulunkulu usithanda thina njengalokhu esithanda yena. uNkulunkulu akangagcina lapho, wasivezela umusa, isihawu, angiqale ngesihawu, wasivezela isihawu ukuthi sibahawukele abanye, njengoba uJesu esho kuMathewu laphaya entshumayelweni yasentabeni, uMathewu 5, ukuthi size sibe nesihawu ukuze nathi sihawukele. Wasivezela umusa, iy'mpawu anazo uNkulunkulu, okuthi uma ngabe uzoba nazo lezi mpawu kuthiwe umfuzile uNkulunkulu. Wasivezela ukuthi sibe nomusa, umusa sikwazi ukunakekelana, ngoba naye uyasinakekela. Heyi, ngithe uma ngabe nginikezwa le ncwadi, ngabheka uNkulunkulu esinakekela siyizoni, sonile kuye, kodwa wasibiyela, wasivikela ey'ngozini ebesingangena kuzo, wasivikela ekulimaleni ebesingakulimala, wasivikela ekufeni singamazi, wasibiyela uNkulunkulu, kodwa singamthandi, singazange samthanda. So yilezo mpawu uNkulunkulu asilindele kuthina. Mayithi simfuza ngalokho, ukuba nomusa nakwabanye, uthi ukwazi ukwabelana nabanye izinto onazo, ungabi ngezakho wedwa, ungabi nomhawu ngezinto zakho, kodwa ukwazi ukwabela abanye, ungabi ungoqo. Ungathi uma ubona omunye futhi enotho bese ufisa ungathi ngabe ngolwakho wedwa, yena akukuhle makukuyena. Yilezo mpawu uNkulunkulu afuna simfuze ngazo, iy'mpawu zokulunga, ulunge. Kukhulunywa ukuthi wena usukeli muntu, futhi noma usukeliwe uyakwazi ukuthula. Iy'mpawu uNkulunkulu azilindele kuthina, ukuthi noma ngabe umuntu ufuna ukuba yisitha sethu, kodwa thina siphindise ngokumthanda, eyisithe njalo. Sibe nokuthula, sithethelele bazalwane, ngoba naye uyasithethelela. Uzasho uthi nibathethelele. uJesu uma esesifundisa umkhuleko omkhulu lapha kulokhu kuthi nitheni bathethelele abanamacala kini. Kuleli ngoLwesihlanu kukhulunywa amazwi ayisikhombisa. Elokuqala belithi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Uma ngabe ethi Baba bathethelele, ugcwalisa lo mthetho wokuthi nibathethelele, umkhuleko asifundise wona esahamba emhlabeni. Nawe uma sesisiphambanweni, uqala ngakho kuBaba ukuthi sithethelelwe, ngoba besiyidinga intethelelo kodwa singazi ukuthi siyayidinga intethelelo, siy'tshela ukuthi si-right. Bazalwane, yizo lezi iy'mpawu uNkulunkulu asivumele ukuthi simfuze ngazo. Manje ngiyabheka-ke ukuthi uma ngabe usungasathetheleli, usubamba igraji, usamfuzile na uNkulunkulu? Uma ngabe usuncishana kangaka, kulale kulanjiwe kwamakhelwane, unayo yonke into, ifriji ingavaleki, noma-ke ngingakhulumi ngefriji, isaka limile kwakho lempuphu, bona bengenalutho. Ubona ugesi ucishiwe khona, wena unamakhandlela ahlezi alinde i-load shedding.
kumnyama, kodwa awukwazi ukulekelela. Ufuze bani? Umbuzo omkhulu ukuthi simfuzile na uNkulunkulu? uNkulunkulu uthe asenze abantu basifuze, njengalokhu iy'ngelosi zenza, njengalokhu uJesu Kristu enza, ngoba phela wayekhona kwasekuqaleni. uNkulunkulu wayekhuluma naye, adresa yena ukuthi akwenziwa abantu bafuze bona. Now sibafuzile yini? uJesu ehamba emhlabeni uzishilo zonke lezi zinto, wazenza zonke lezi zinto. uJesu enzela khona sizobona, sibuke i-example uNkulunkulu afuna simfuze, ngendlela uNkulunkulu afuna simfuze ngayo. Wakwenza konke, simbonile ekhulekela abagulayo baphile, simbonile edla nezoni, simbonile enikela enza izinto uJesu. So emhlabeni uhambile wathanda uJesu, wahawukela uJesu, wanomusa uJesu, wahlupheka njengathi, kodwa wangacomplaina. Bazalwane, ileyo nto uNkulunkulu ayifuna kithi, ukumfuza yena. Uthi-ke waseyamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Kusho ukuthi saba nama-features kaNkulunkulu, kodwa thina sasesiyawashintsha ama-features esiwanikiwe. Sawashintsha ngayo yonke indlela, sashintsha ngisho ukubhekeka kwethu. Uma uthi inhlanje kumuntu uyambona nawe uNkulunkulu. Ngike ngamangala, khona indaba eyayingimangalisa dala nje, ngisawumuntu okhonze ukufunda ama-novel. Kukhona indaba engake ngayifunda, kwakuyi-novel, kwakubhalwa ukuthi Christian novel. So mangiyifunda le ndaba ikhuluma ngomntwana omncane, umntwana a 5-year-old boy, umntwana wayena-5 years, eneminyaka eyisihlanu. Umntwana uthi uhlale njalo uma wakhe emtshela ngokuthi uNkulunkulu unothando, uNkulunkulu unomusa, uNkulunkulu unesihawu, uNkulunkulu uyabona nje unalolu thando. So umntwana lo associate uthando nesmile, umamatheka. Vele into uma uyithanda uyamamatheka, awusho ukuthi ngaze ngayithanda lento uhline, kodwa uyamamatheka. And uNkulunkulu, umfana uyabona uma wakhe indlela amthanda ngayo, ukuthi njalo nje maye mbona uyamanga, asmile, amamatheke. Abese-ke umfana ngelinye ilanga ahlale ebona umkhulu ohlala lapha epaki njalo. Umfana bese vele athathe umphako wakhe, unqamule epaki mayeya esikoleni sabantwana, e-creche, sithi ama-creche, abanye-ke bathi kindergarten. So aphathe-ke isikhwama sakhe umntwana adlule, afike ahlale nalo mkhulu epaki kusekuseni. Ayehlalele umkhulu, athule. Abese umfana ambingelele umfana, avume umkhulu, ayithulele. Umfana bese ekhipha umphako wakhe, akhiphe lesi sinkwa sakhe, esinye asinike umkhulu, esinye asiluma. Ngesikhathi umkhulu esiluma lesi sinkwa, aqala angabazi umkhulu ukusidla. Athi umfana, sidle, ngizodla nawe namhlanje. Uma esiluma umkhulu lesi sinkwa, kade umkhulu agcina ukudla okumnandi, avala amehlo, amamatheke. Hhayi, umfana ambukisise aze asiqede umkhulu isinkwa. Mesiqeda isinkwa umkhulu amnike nalesi sinye asesilumile umfana, umkhulu asidle. Abesithi ngiyabonga, amamatheke. Umkhulu akasenawo amazinyo aphelele, kodwa umfana abona isimangaliso okuyisimayili sikamkhulu. Aphindele ekhaya umfana, afike athi, mama, ngimbonile uNkulunkulu. Hawu, umama athuke, bona uNkulunkulu kuphi, kanjani? Athi umfana, ngimbonile uNkulunkulu lapha epaki. Athi umfana ubona uNkulunkulu epaki. Umama ngengqondo yobudala ayitshela ukuthi umfana useqala ukuphanjanelwa ikhanda.
aphinde nangakusasa athathe isinkwa sakhe aphindele epaki. Mayeqhamuka umkhulu asmile, that smile, umfana abone uNkulunkulu othandweni likamkhulu. Bazalwane, uthando akudingi size senze izinto ezinkulu. Ukwamukela umuntu ngokumamatheka nangemfudumalo. Uthando loluNkulunkulu asimukele ngalo, sibuye ezweni lokona, sima napha napha singcolile. uNkulunkulu wasimukela, wasipha lolu thando lemfudumalo. Uzathi uJesu kwenye indawo, kambe yiliphi leli vesi? Uzathi uJesu othethele lokukhulu unokubonga okukhulu. Uyabona ukuthi imfudumalo uJesu ayinikeza thina siyizoni. Nangu lo mama ezogeza iy'nyawo kaJesu ngenyembezi, maqede ey'sule ngey'nwele zakhe, maqede amgcoba amafutha abizayo. Uyabona ukuthi uJesu ukwamukela lokho, ubona uNkulunkulu kulo mama. Bathi abasendlini, uvumelane ukuthinta wesifazane ongcwele kangaka. Kodwa uJesu ubona ubuNkulunkulu kulo wesifazane. Bazalwane, uthando akudingi size senze izinto ey'nkulu. Imfudumalo nje, ukumamatheka, a smile. Uyazi umuntu mayekubingelela with a smile, uyathemba ukuthi la ngizokudla ushevu. Uyathemba ukuthi la ngizothola ukuphila. Uba nokwethemba. Angifisi ukugxila othandweni ngoba ziningi iy'mpawu zikaNkulunkulu azenze available kithina, sakwazi ukufinyelela kuzona. Siyazazi bazalwane, akusizi izinto ezintsha lezi engikhuluma ngazo. Kodwa uNkulunkulu wathi umuntu akasifuze. Kwenzekani-ke umuntu uma eseyeka ukufuza uNkulunkulu? Kuyaphambana izinto bazalwane. Esikhundleni sesibusiso ukuthi siyobusa phezu kwakho konke, bese siyahlupheka phezu kwazo zonke izizwe. Uma ngabe sesiphambanisa nje ufuzo lukaNkulunkulu, sesilibhekisa phansi, singasamfuzi uNkulunkulu, kunesijeziso esikhulu esisabekayo esiba khona. Ngisho ukuphila nje usuku nosuku kuba i-challenge bazalwane. Uma sesiphambanisa, sesishintsha ufuzo esifanele sifuze ngalo uNkulunkulu. Ake siqapheleni-ke ngoba nesikhathi sesihambile, angifisi ukudla amadatha enu. Kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu wethu othembekile ukuthi uzoyikhuluma le ndaba, aqhubeke njengoba beyikhulumile kimi, nanjengoba eqhubeka nokuyikhuluma. Asimethembe uNkulunkulu wethu. Uthi-ke ulapha kumahubo, uNkulunkulu efuna simfuze, uthi wasenza saba ngaphansana kwey'ngelosi. Uyabona, wasenza nje sabangcono ukuze phela sibuse umhlaba, sibuse zonke lezi zinto akhuluma ngazo azidala kuGenesis 1. uNkulunkulu wayesesibeka thina saba ngaphezu kwazo, wasibeka thina safuza yena saba lapha. And uNkulunkulu usiphefumulele ngomoya wakhe, saba umphefumulo ophilayo. Wadlula uNkulunkulu, wasipha ukuhlakanipha. Wadlula, wangagcina lapho. Sathi noma sesithenga ukuhlakanipha siphe kona, sashintsha izinto. Waletha i-example, waletha isibonelo okufanele sibukele kuso. Sihambe njengalokhu uJesu Kristu ehambile emhlabeni. Bazalwane, bengingafisi ukuqhubeka ngoba ngiyamangala uma ngibheka ukuthi uNkulunkulu siyona kuye usuku nosuku, kodwa usibekezelela kangakanani. Kodwa thina sihluleka nje ukubekezelela iy'ngane zethu, iy'hlobo zethu, abantu esisebenza nabo, esiphila nabo. Thina siyahlukanisa. uNkulunkulu ugeneralizile, uthanda wonke umuntu uNkulunkulu. Thina siyabakhetha. Kukhona esithi sibabukele phansi, sithi cha lo, hey, mayingenawo 500 okugwaza ayivele ngeke awuthole lo msebenzi. Cha lo, hayi noma ngabe akanawo 500 sizomthatha ngoba ubaba wakhe usibanibani. Hey bazalwane,
sibhekephi, sifuze ba. Ake siqaphele nje bazalwane, kuningi okuvukayo uma ngabe ngibuka leli zwe. Simfuzile yini uNkulunkulu? Athi ohlabelelayo nabantu abaze babone isihambiso kwakhe. Athi hamba njengoJesu, yena uzokuhola. Athi nabantu baze babone uhambiso kwakhe. Bazalwane, uNkulunkulu asimfuze ngoba usidalela ukuthi simfuze. Uma ngabe sesingasamfuzi, sizobhekaphi uma ngabe impilo yethu, imihla yethu isinqunywa emhlabeni? Athi lithi izwi liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu uma ngabe imihla yakhe inqunywa emhlabeni? Ukuba noNkulunkulu kumfuza yena. Ilokho nje bazalwane. Inkosi yomusa inibusise. uJesu Kristu uyinkosi, asikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho nantambama. Singayaphi Nkosi uma singasuka kuwe, amazwi okuphila kuwe. Wethembekile wena, ayikho inkohliso kuwe. Uma uthembisa wena Nkosi uyafeza, yilokho okulindele nakithi. Ukuba singakhuluma amanga ngoba awamanga wena awaqambi. Ukuba singabi ney'nhliziyo ezimbi ngoba yakho yinhle, ibanzi, imnene. Ukuba singaphakami ngoba wena noma uphezulu kangaka, kodwa uyasithobisela emhlabeni ukuze sifinyelele kuwe. Ukuba Nkosi singabi ngabaklolodayo ngoba wena ufuna unokuthula, kunokuthula la ukhona. Nkosi, kuningi izimpawu ozenzeza ukuba sifinyelele kuzona sisemhlabeni ukuze sikufuze. Sisize-ke Nkosi, sizinake bese siyakufuza ngokwempela. Singaguquli imshononwele ekhanda lethu, kodwa sikufuze ngoba uthe wena usenza ngomfanekiso wakho. Besingobani kushintsha lokho kudalwe nguwe? Singobani Nkosi ukushintsha umfanekiso obekwe nguwe? Uduma kuNkulunkulu okweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguwe. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, nangaso lesi sikhathi. Uduma kuye, nokuthula kithi esisemhlabeni esithokozelwa nguye uJesu Kristu uyinkosi. Amen.